egameni namandla. Ibandla malikhona lithi amen. Abathengwe ngegazi. Oh hallelujah. Amen. Makoda Kristu. Oh hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Oh hallelujah. Amen. Asisho sithi amen. Amen bazalwane kunento. Amen Ayenzayo. Unalento idea. Siyavuma. Ngiyadumela. Sithi kunjalo. Uvalo. Ngoba lithi izwi likaJesu okuboshwe emhlabeni nasezulwini kuboshiwe masibopha nomkhathi impala uyatatazela athi obani laba ngoba thina sifitshwa buze kahle indaba yethu kuwo imoya yamadimoni ukuba masimemezane ligama kwenzakalani emkhathini. Oh hallelujah. Thina senzithi soda kulanda abathunjiwe masibizele igama likaJesu. Oh hallelujah. Amen. Oh hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Hear the rose of Sharon, the Pharaoh. You are everything my heart desires. You are the rose of Sharon, the beautiful you are everything my heart
38. Isaiah chapter 38. Yayisikhulunyiwe indaba yami, yayisibekiwe ayakekho umuntu ongaguqula okwakuprofethwayo. Kungakadalwa lapha emhlabeni mina ngasengikhona kuye uThixo. Yayisikhulunyiwe
ayixoxiwe indaba yami seziwe indlela akekho akekho umuntu lo mswati wakithi khona lo mswati wakithi fundela ngeSiswati abale ngeSiswati khona lo mswati wakithi phela mina ukhokho zalibani